Ya ndikunye noFeza iartist yase KZN. Ya ndimbamba ke suka stage gadla ngempela abantu bayithande kakhulu ingoma yakho qhawe lam khakhuzithutha igama lami ngoFeza mfanakala ngenquthu esigodini sangwetshana ngiphuma eKZN owazi kakhulu ngengoma ethi ngavele ngabona lapho kulolu thando uqonde noma qondana bayayazi abantu Fowethu ulapha eMonti all the way from KZN sikubamba usuka kwi-performance uzive njani injani welcoming yabantu baseMonti inhle kakhulu welcoming yaseMonti noma ke umaskandi ngathi into abangayijwayele kahle kodwa ke uperforming ngoma yami le ugcina umaqondana ngibona iresponse yabo kungijabulise kakhulu okusho ukuthi umaskandi ugcina kuphela KZN kanjalo uyagcina nangapha ngijabule kakhulu bafowethu indlela abantu abangamukele ngayo mangicula sesicula sonke kanye ngivele ngajabula kakhulu angazi ukuthi ngithini ya uyaqala uzaphe nasikene eEastern Cape ngiyaqala ngi-artist ngiyafika kwi-industry ya ngibe nje naleyo nhlahlelo ukuthi ngizothi mangifika ingoma ivele idume kakhulu nje ubona nje beyicula ingoma yami yokuqala EP yami yokuqala le okay so ngiyaqala ukufika la ya eyona ngoma iyaphuma phambili siqonde noma qondana iyona ngoma ehambe phambili ngoba izona zo5 kwi-EP but yona ihambe phambili kakhulu mangaphosisi ku-YouTube impela ingaphezulu ka 13 million yeah 13 million viewers ihambile so abantu bomZantsi Afrika bangalindela ntoni kwenye ihit ezayo bengalindela likhulu yabona ke manje ngoba sengibona ukuthi abantu bayawuthanda umsebenzi wami bayangamukela ngiyabathembisa nje ukuthi kukhulu kakhulu kokuzayo ke manje ke sengila sengizoyiprove khona ukuthi kahle uFeza uba lento eyenzekalile bingayona inhlahla akucila kayishaya ngendukwini into vele kumina ngaphakathi yeah akuphinda ushaya ngala line yakho ngavele ngabona lapho kulolu thando uqonde noma qondana abesisa sonke sithi ngavele Bengicela ungixolele mama womntanami angibanga khona esibhedlela angithi inyoza mangizamela thina ngifisa ukuba nawe mama ulapho nje ya lengoma lena icho kabuhlungu kambe ndiyafuna ndikhe ndive ngukashemba bangaba lengoma njemba icula kabuhlungu nje kwakuse kwathini Tamkhulu ubhala wami lengoma ngayibhala ngiwumuntu osesimeni sosizi esejele ekhombisa okuyisola ngakwenzile okwagcina umholele ekutheni ke aqhelelane nengane yakhe noma wengane silakho umuntu obhala incwadi ubhalela ingane noma wengane ebachazela ngesimo esamenza agcina ebasejele ngangiyibhala ngelowo muso ya so nanjengoko ucula eMonti uye waziva njani Ntamkhulu ngabusho estage ya yebo hayi ntamkhulu akukho engikhala ngakho sithe singena nje impela hayi kwasho ukuthi sigalelekile nabantu bayithanda nathi nensizwa sisebenze ngokuyikhandla ngempela siyabonga kakhulu hayi masibule kakhulu tata omnye umuntu mhlawumbe uzawufuna uqonda uba ngaba unkeshempa nanjengoko edume ngale hit ingaba mhlawumbe ikhona enye ingoma mhlawumbe silendele okanye mhlawumbe EP okanye album esilendele ngisho nje ngithi kule nyanga le kaFebruary abantu bangawulendela umsebenzi wenkashemba omusha iEP noma ngingakabi nalo suku kodwa ngizokuveza mangabe insuku seyisondela